Ngizonitshela ukuthi ngisanukuvuma ukuba izehluleki. Yabona nje basila asinaso isigodlo. Ukwadukuza wahamba ngesathi kambilembe. Sikhona kodwa thina sithule sithini. Uyovuka nini lo muzi? Ngoba mhla ehamba emhlabeni wasishiya nentambo emqaleni. Mhlambe leyo ntambo yokhuleka mhla thina savusa lokwadukuza. Niyabona sixakekile siyahlupheka. Wayishilo kodwa ngeke ngiwasha. Ngiyathemba basasesivusele umuzi wakhe leso sigodlo sakhe. Amagama asipha wona ehamba. Uyokwazi kwahoxisa bayabona abantwana bakhe bayamthanda. Namanje uyabona siyamthanda sila. Kodwa sesigangeni siphi isigodlo? Asingavumeli ukuhlulwa ezinye izizwe. Ubonile idliza inkosi lapha limpintshekile. Isigodlo asikho. Akube yithina-ke Zulu esikwaziyo ukuthi sihambe singathi uma sifuna ukwakhela isilo into bese sihamba siyokhipha koma-social network, usho ukuthi fanele masenza lento asikho isizwe.